Sanibona mnafethu, igama lami nguSibusiso Ngwanene. Uma uthi ubongakalike futhi ungafollow, that means ungijwayela kabi. Kwenze lokho njengamanje. Abantu abaningi-ke bayamazi uNaledi Aphiwe ngeke ngakhuluma ngaye khona kuleli page leli. And ivideo la ngangikhuluma khona ngaye yathola over 15,000 viewers. Ngiyangizwa la ngihamba khona. Sengithole ukuthi-ke uNaledi Aphiwe impumelelo yakhe lengaka hayi ngoba eyisebenzele uthwele. Uma sikhuluma ngesithwalo-ke abantu abaningi ubona kuvele kuduma ukuthi abantu besilisa kuphela abathwalayo, kanti abantu besifazane ibona abathwala kakhulu. uNaledi Aphiwe-ke ngitholile ukuthi uthwele, nami ngithole ngendlela zami, ngiyangazi nani ngiyakuqhaza nje strong. And ekugcineni kwale video le ngizosiveza isithombe sakhe esinofakazi ukuthi uthwele. Nasi isithombe. Yabona mina into engingazwani nayo umona nokuphapha. Wena uyaphapha futhi unomona. Ingane encane kanje ingathwala ithwale nje. Uthanda nezindaba futhi unjalo. Nansi-ke ingane ithwalela inkukhu ibukeke ngoba uyaphapha uphethe nomhobholo. Uyanginyanyisa futhi unjalo.